We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngahlanyisa ubhuti wami ngekhanda. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Sikhuliswe ngumama sinobhuti wami omdala kunami. Ubaba washona ngisemncane kakhulu, isithombe sakhe anginaso kahle. Ubhuti wami ke yena wayeno 10 years ngenkathi ubaba endlula emhlabeni. Umama wasikhulisa kahle kakhulu, akukho besikweswela ngoba ubesebenza kahle futhi anamabhizinisi eceleni. Engeke ngikwazi ukuwadalula ngenxa yokuthi abantu basendaweni kungenzeka babone ukuthi ngubani. Saqhubeka isikhathi ngafunda ngaze ngafika ka-matric. Ngawuphasa kahle kakhulu. Ngahamba ke ngayoqhubeka nezifundo zami e-university. Ubhuti wami ke yena indaba yokuqhubeka nesikole azange ayingena. Wathi nje uma eqeda u-matric wavele wayoncedisa umama ngamabhizinisi wasekhaya. Sinobhuti wami sasishiyana kakhulu ngeminyaka. Lokho ke bekudala ukuthi singasondelani noma singabi ne-close relationship njengezingane zandawonye. Kwathi lapho sengenza khona unyaka wami wesi-3, ilanga engingasoze ngalukhohlwa empilweni yami. Kwakungo-10 ebusuku sengilungiselela ukuyolala. Ngathola ucingo olubuya kusisi wakamakhelwane. Ngaqala ngangalubamba ngoba ngazibuza nje ukuthi ufunani lo sisi ngalesikhathi. Ngavele ngazitshela ukuthi ngizomfonela kahle ekuseni. Lo sisi ke ungumuntu oziphuzelayo. So nje uyahlupha makaphuzile uyathanda ukufonelana, alibele akuyala akhuluma nje izinto eziningi. Sinengane yakhe sasibangani kodwa yayincane kunami ngo2 years. So nangalelo langa ngangizitshela ukuthi sekaqale lezinto zakhe. Umama ke yena ngangiqeda ukukhuluma naye. Vele sasingalali singakafonelani every day. Ngaluziba ucingo lwalosisi kwasho ukuthi akapheli moya ulibele uyafona. Uthe lapho esefona khona okwesi-5 ngalubamba. Wavele wathi kimi my girl, ubengibiza kanjalo vele. Ngicela ungiphe enye inamba kabhuti wakho. Kunento ephuthumayo engifuna ukuyikhuluma naye. Le namba enginayo ayingeni. Ngoba ngiyamazi ke ubhuti wami ukuthi unjani. Ngathi kuye ngicela ukumfonela mina, ngimtshele ukuthi uyamfuna akufonele. Wathi nje kimi please make sure ukuthi uyangifonela kuyaphuthuma. Nangempela ke ngamfonela ubhuti wami kulenye inamba yakhe ngamthola ngamtshela. Ngenza sure futhi ukuthi uyangizwa ukuthi bathe kuyaphuthuma. Sonke lesikhathi ayikho into ethi angifonele umama wami. Engqondweni yami nje umama sekalele ngikhulumile naye. Ngizomxoxela kahle ekuseni ukuthi uHlanyozi ungivuse ngilele efuna ubhuti wami. Besimbiza kanjalo lo sisi. Ngaqhubeka futhi ngazilalela. Umoya wami nje ngalobo busuku wawuphansi. Kwathi nje emva kwe-hour ngavuswa ucingo futhi sekufona ubhuti wami ke manje. Wathi kimi mntakama, lento engizokutshela yona ngicela ungathuki kakhulu. Isimo asikho sibi kangako. Wathi kimi sekube nengozi ekhaya, umama ungenelwe izigebengu zizotshontsha, zamdubula kodwa yena usaphila. Yazi ngavele ngalahla ifoni phansi, ngahayiza kwaduma iresi yonke.
akekho ongazange avuke ku-floor yami. Kwagcwala vele erumini lami sekukhona nama-security. Babuza-ke ukuthi kwenze njani. Ngabatshela ukuthi sengishonelwe ngumama. Noma ngabe ubhuti wami akashongo ukuthi umama useshonile, kodwa umoya wami wangitshela ukuthi vele umama akasekho. Kwandlula cishe ihora, ubhuti wami wathi uzongithumela imoto izongilanda. Ngoba bamutshela vele ukuthi isimo engikuso angeke ngikwazi ukulinda kuze kuse. Ukusuka ekhaya-ke ukuya eRes kwakuyi-2 hours driving. Nangempela-ke ngafika ekhaya ngabona vele ukuthi umama akasekho. Kwenziwa-ke amalungiselelo, wafihlwa umama kwaqedwa bahamba abantu. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayazi-ke ukuthi ubuhlungu bokushonelwa buzwakala kakhulu mase kuhambe wonke umuntu. Nobhuti wami-ke ngangibona kahle ukuthi sekangubaba wami straight-ke manje. Ufuna ngizwe ngaye kuyo yonke into. Kangangokuba ngisho imoto yami ngase ngingavumelekile ukuthi ngiyisebenzise ngingashongo. Ekhaya kwakunezimoto eziwu-5. I-2 kwakungeza kamama. I-2 kungezakhe-ke ubhuti. Bese kuthi eyodwa kube ngeyami. Nakhona le eyami kwakuyimoto nje encane engathengelwa ngumama ukuthi ngikwazi ukuyisebenzisa uma ngikhona ekhaya. Kwafika-ke isikhathi sokuthi ngibuyele esikoleni. Umama ushona nje vele sekuzophela unyaka. Yilapho-ke la ngabona khona ama-true colors wakabhuti wami. Nginitshela ukuthi ngaphenduka isihambi emzini kama ekhaya kithi. Ubhuti wavele walanda umama wengane yakhe nosisi kamama wengane bazohlala ekhaya. Kwakwenziwa amaphathi every day, kuphuzwa hayi into yokudlala. Abantu basendaweni nje uDisemba wangalowo nyaka bawudlela ekhaya. Waphenduka ijendezi umuzi kama ngibhekile. Mangithi ngiyakhuluma wayesho ukungiqeda ubhuti wami. Ngelinye ilanga waze wangishaya ngempama phambi komama wengane yakhe. Umndeni-ke wona vele sikhule singasondelene kakhulu nawo, ikakhulukazi owakhabo baba. Owakhabo make wona wawumsaba ubhuti wami, futhi akusiwo umndeni omkhulu. Umama kubo bebayi-3 kuphela. Kwathi nje ngelinye ilanga ngoJanuwari ngonyaka olandelayo, ngathola ucingo lwe-private number. Lo muntu akazishongo igama, kodwa kwakungumuntu wesilisa. Wathi lo muntu kimi ungomunye walabantu abangenela umama endlini. Wathi ngingalokothi ngizixake ngokulandelela icase kamama ngoba kade yathengwa leyo case. Bona bayizinkabi babethengiwe ukuthi babulale umama. Wathi umuntu owayebathengile akekho kude nami. Wathi futhi nami batsheliwe ukuthi bazoqeda ngami kungekudala. Abalinde nje ukuthi kuthuleke kancane ngale ndaba kamama. Waqeda lo muntu wavala ucingo lwakhe. Yazi ngahlala phansi ngacabanga kahle, ngabuyela emuva ngosuku umama owandlula ngalo emhlabeni. Zonke izimpawu zazikhomba yena ubhuti wami. Kwagcwalisela nangendlela aziphatha ngayo emva kokushona kukama. Ikakhulukazi indlela bekangiphatha ngayo mina. Ngalwenza-ke ucwaningo ngendlela yami. Kwaba khona ubufakazi obuncane engibutholayo.
yavele yagcwala ke incwadi yokuthi uyabandakanyeka vele ekundluleni kukamama emhlabeni. Okunye futhi ubhuti wami owayebonakala ngakho ukuthi vele uyabandakanyeka ukuthi ubengalandeleli indaba yecala, ubenganandaba nje. Bengithi uma ngiyikhuluma leyo esho ukungiqeda, ethi angiyeke umthetho udlale indima yawo. Ngokumazi kwami ubhuti wami ngendlela ebekayiyo, ukube ubefuna ukubathola labantu ababulale umama, ngabe wabathola nje ngokukhulu ukuphazima kweso. Umama ke washiya iwill ethi zonke izinto zasekhaya sinobhuti wami sizosishare 50-50. Ngisho izimali zasemsebenzini wakhe. Lokho ke kwamenza wadinwa kakhulu ubhuti. Esho nokusho ukuthi mina ayikho into engiyaziyo ngamabhizinisi wasekhaya. Akazi nje ukuthi umama wayengifakelani. Ukukhuluma nje iqiniso, akukho mina ebengingakwazi ngamabhizinisi wasekhaya. Phela lamabhizinisi ngikhulele phansi kwawo. Ngisho noma bese ngingasahlali ekhaya kodwa bekuthi mangibuya esikoleni ngilekelele kakhulu futhi. Nalento ebengiyifundela yayimayelana nezezimali. Nakhona nguye umama owathi angenze leyo course kuze ngizokwazi ukusiza kuwo lawo mabhizinisi. Indaba yewili ke yenza nje isimo saba sibi kakhulu phakathi kwami nobhuti wami. Kwashaya ke isikhathi sokuthi ngibuyele esikoleni. Lapho ke bese ngenza unyaka wami wokugcina. Kulowo nyaka ke kuningi okwenzeka okwakukhombisa kona ukuthi kahle kahle ubhuti wami ungifuna ngifile. Ziningi izinto ebezenzeka, kwase kukhona ngisho abantu abangilandelayo. Kwavele kwagcwalisela leya call ye private number engayithola. Ukuthi nje ngiyaphila kuze kube inamuhla, ngibonga uNkulunkulu namadlozi akithi. Kuthi nje kuwo lowo nyaka zaphuma izimali zamama zasemsebenzini. Yazi ngahlala phansi ngacabanga kahle, ngacela nakuNkulunkulu ukuthi angixolele ngesinqumo engizosithatha la. Ngazitshela vele ukuthi ubhuti wami ngifuna ukumhlanyisa ngekhanda. Ngifuna abe yinhlekisa endaweni. Ngifuna ahambe ecula ukuthi wabulala umama. Yazi indlela angihlukumeza ngayo ubhuti wami, angizange ngize ngithole ngisho isikhathi sokuthi ngizilele umama wami. Umzali wami oyedwa engimaziyo emhlabeni. Umama ubeyikho konke empilweni yami. Nangempela ke ngayithola inyanga kwaMhlaba uyalingana. Ngathi nje mangiqeda ukubhala ama-exams wami wokugcina onyakeni, ngalibangisa khona. Kulowo nyaka ke angikaze ngilibhade ekhaya. Ngase ngingaziwa nokuthi ngihlala kuphi. Ngangizwa nje ngabantu basendaweni ukuthi kwenzakalani ekhaya. Ngafika ke kulo baba washaya amathambo akhe naye washo vele ukuthi ubhuti wami nguye owathenga abantu ukuthi babulale umama. Nami vele ungifuna phansi. Ngamtshela ke lo baba ukuthi ngifuna agule ngekhanda, abe uhlanya lwasendaweni, angifuni afe. Ngifuna nje ukuthi ashe kuze kufike isikhathi sakhe sokuthi andlule emhlabeni. Nangempela ke lo baba wenza izinto zakhe, wangipheka nami wangiqinisa. Ngahlala lapha cishe amaviki amabili. Saqeda wathi lo baba angibuyele ekhaya, angeke asangenza lutho. Ifilimu izodlala kungekudala. Ngahamba ke ngabuyela ekhaya. Into engayithola emzini kama
Kwakungathi akusahlali bantu, kanti cha bakhona. Izimoto ezinye azisekho, ezikhona zihleli phezu kwey'tina. Amabhizinisi ayawa. Kwakumosheke konke vele. Ubhuti wayesenezingane ezimbili. Ziningi-ke izimali zikamama ezaphuma. Mina ezami ngazi-investa, ezinye ile ngaya ngazo enyangeni. Ngendlela lenyanga eyangipheka ngayo, ubhuti wayengakwazi ngisho ukungibheka emehlweni, wayengishalazela nje. Akuphelanga ngisho nezinyanga ezimbili yaqala yadlala ifilimu njengokusho kwalenyanga. Nginitshela ukuthi kwathi kuyophela inyanga yesi-6, ubhuti wayesehamba ecosha amaphepha. Abomndeni nabo balithola iqiniso lokuthi nguye lo owabulalisa umama. Nami futhi bekafuna ukungibulala. Bazama-ke ukukhuluma nami ukuthi angimxolele, nganqaba. Ngathi ngisuka lapho ngathatha isinqumo sokuthi ngiyahamba lapha, ngishiya konke kulenga kunjalo. Nomuzi kamama ngawushintshela emagameni ezingane zakhe ubhuti. Ngahamba ngaya ethuneni likamama, ngakhuluma naye ngamazisa konke, ngamazisa nangesinqumo sami. Ngaqede ngathatha konke okungokwami, ngahamba ngaya eGoli. Sekundlule iminyaka ewu-11 ngingalibhadi kuleya ndawo. Ngiziphilela kahle, uNkulunkulu wangibusisa ngezingane ezinhle eziyi-2 zamantombazane. Ngiyasebenza, nginebhizinisi, nginomuzi wami omuhle nezimoto. Umndeni wami izingane zami kuphela. Ubaba wazo sahlukana naye, kodwa ukhona ezimpilweni zezingane zakhe, uzenzela konke ezikudingayo. Ubhuti wami-ke usaphila, usagula ngekhanda, futhi angiboni ukuthi ngiyoke ngimxolele. Ngiyabonga ithuba dadewethu. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela ushele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.